Mangithi angizoconfessa la ukuthi njengoba bese kusondele ku3 months kusondele ukuthi ngishade nomkhwenyana, so angeke kusenzeka lokho, sengibuyelene nobaba wengane yami. Sanibingelela ababukeli bonke beBlaqlife TV. Kwesinye isiqephu sethu esithi sikhipha izimfihlo, nihleli noLungster. Namhlanje sivakashela udadewethu othi kunendaba emushisayo. Sawubona. Yebo sawubona sisi. Unjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngisacela ubingelela ababukeli emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi. Sanibonani babukeli emakhaya. Mina ngiqhamuke eNanda. Qhamuke eNanda. Yes. Manje dadewethu umuhlu nje kodwa unezimfihlo. Yazi imfihlo ucanga ukuthi ke neza abantu abambi. Siswami kunzima la emhlabeni. Kodwa ke ngithe namhlanje ake ngizoconfess impela ngoba angikwazi ukuhlala nalendaba. Egcineni kumele ngenze into ezokwenza ukuthi ngijabule ngaso sonke isikhathi, ngiyenze into engizoregreta ngayo ekuhambeni kwesikhathi. Okay, ithini indaba? Kwenzakalani? Namhlanje sisi ngizocela ukuconfessa kuma. Okay. Yeah, istory sami sithi bese kunamalungiselelo nje sekuseduzana ukuthi ngishade. I think ngendlela sekulungiselele ngayo mhlawumbe it's like 3 months umkhwenyana wami sekufuneka ukuthi ngishade, kodwa manje ngiyabona ukuthi no sisi angizosho ukuthi angeke ngizotshela uma ukuthi angeke ngize ngisakwazi ukuqhubeka nomshado. Ngoba manje umuntu engizoshada naye akanginelisi ngendlela, akayona lento engiyifunayo. Umuntu engithanda ukushada naye ilo engangithandana naye kudala. Manje sekuhambe kwahamba sahlangana siyakhuluma noma bengazi ke lo engihleli naye ima wethu egijima le ndaba uyayiphuthuma. Umuntu othandana naye kudala sikhuluma ngobaby daddy la. Ya ubaba wengane zami wakudala. Imo dadewethu so ngitshela ukuthi la kama khona amanzi aphindami. Hey inkosi yami kuyabuya ikuthiwa inyama iyavuka ugqokwe. So manje ngoba uthi ke na ni busy nilungiselela umshado in 3 months time izawushaya lapho mina ngithi hayi siyamenywa phela. Wena uzohlala la uzongitshela ukuthi hayi ngibonile ukuthi ngeke uze kungisebenzele, ngibonile sisami ukuthi kwenzakalani yini, why ungamdingi lo khona manje. Ngithe mangibuka seswami ngoba ngichazile mhlambe naseqaleni ukuthi angeke uzukwazi ukuhlala entweni obonayo ukuthi angeke uzube happy. Ngiyabona ukuthi kubaba wengane zami lo engangihlukane naye uyena engizoba happy. Ima ubhuti wenza iqiniso. Yebo. Siqala la ngicela ukuba i-devil's advocate nje. Okay ngilalela seswami. Ubhuti wenza iqiniso. Yebo. Wakulobola. I'm sure kwenziwa omembeso, kwenziwa imbondo. Omama bafaka amaphinifa. Uyabazi nomama babuye bebe umthelelo oqhubeka sisi. Okay. Besifake li pressure ya. So, ubaby daddy angeke ngizimkhulumela ngoba ngazi ukuthi yena wenzani. Yes. So ubaby daddy engikwazi ukuthi ubaby daddy and akalobolanga. Yes. Akenzanga lutho. Yebo. So manje usuzothi ke na hey mina lo ngilobolile wenza into eright ekhaya wasenza sabahle ekhaya uyena ngimshiyayo. Yini le yi1 ke? Le yi1 njengoba ngichazile. Okay ngithi mangibuka la lo ofuna ukungishada mase ngibuka ubaby daddy bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Bengimthanda ngenhliziyo yami yonke. Lo bengingamthanda ukuthi kuphela ke na u-right financially. U-right financially lokho mhlambe bengakwenza and noma ubebuye benayo ipressure ngoba ngathi ubemthanda lo ngoba vele ebone ukuthi u-right financially. Kodwa ubaba wengane uyena obengekho right financially, so ngase ngiyabona ukuthi no egcineni angeke ngize ngihambise ngenxa yokuthi ngoba nakho ku-right emnothweni kodwa ngizokuba happy because ubaba wengane yonke into beyenza kahle, ngitreata kahle. Inkinga ukuthi ubengekho right financially. So nihlukaniswe yini? Sahlukaniswa ukuthi nje besinama upside down. Kodwa engithe mangibuka ekhambeni njengoba sesihlangana naye wasethi uzolungisa zonke lezo zinto. So ngase ngiyabona ukuthi no if njengoba sengithembisile ukuthi uzolungisa u1 no2 vele kuzoba right yena impilo yethu. Vele ngangimthanda deep down and ngiyamthanda siswami nje, ngiyakusho lokho. Ingakho ngithi ngifuna ukubuyelana naye. Ngicela ungalokho ngibuza into eziningi. Angilwi. Ngizosiza wena. Hayi wazonenhlanhla ubaby daddy.
Yenze ngikuthandayo, ngimthanda ngaphakathi useyoxola bakithi ubhuti. Hayi ngathi ingubo izobuyela emuva bakithi. Umama uzobona ukuthi wenze njani ngosemi. Yabona indlela. Egcineni angihlupheke naye lo akahambe naye lo mene imali zakhe akunankinga. Okay sisi, ngiya-understand ukuthi ke na kumayelana nokuthi lo munye okhona ufiance wakho unemali. Yes. Baby dad akanayo imali. Yes. But mfethu yini la yenzile ke? Yazi ngizama into mhlawumbe esingamsola ngayo ukuthi hayi suka vele wena ubheda la. Yini la yenzile singamsola ngayo? Cha naye noma enawo ama-flops akhe. Angifuni ukuya ngama-flops akhe. Akekho perfect. Yes. Kodwa engikushoyo inhliziyo yami ithanda lo ya. Mina sengisola ukuthi ikhonta yenzile ubaby dad. Akenzanga lutho. Akenzanga ngangivele ngimthanda kwasekuqaleni. Alikazi futhi lize liphela uthando lakhe. Okay, ekhaya tell me, bayamthanda ubaby dad? Ekhaya uma angeke ngize ngiqamba manje oba ngishilo ukuthi ngike ngachaza iqaleni ukuthi okunye kuke kwaba nepressure eqhamuka ngima ngoba naye ebona ukuthi kuhle ngala uyabazi omama ukuthi ngicebezela kahle la kanti imali nothando la ngempela akuze ngahambisana. So manje siconfessa kuba ngizoconfessa ngima ubaby dad semuyelana naye. Yes ubaby dad sengizobuyelana naye. Senizwa noma senibuyelene indlela okhuluma ngayo ngathi usekhona vele. Cha phela ke sengizosala sengisho iqiniso vele bese sikhuluma okusalayo kwami ukuze soqhubeka kamini. Asilwi phela. Ukuze soqhubeka. Yawazi umphefumulo necala. Yawazi umphefumulo necala. Ngiwazi kahle. Ilo wakho ngoba already usuyalo useyajustify nje yonke into yenza. Ukuthi sengibone ngathi ufuna ukungishintsha umqondo inkinga yami leyo. Ngishintsha. Anti njengoba ngizelana nje ka Blaqlife ngize ngoba sengazi sengifinishile yonke into yami ukuthi nje ngizoconfessa yonke into yami iphele nje namhlanje. Manje indaba ungaqondanga kubhuti kuyena straight uthi bhuti ayisebenzi lento. Hayi ngifuna nje ukuthi ngize la ekhaya ukuze nizokwazi ukungisiza ayinini engithembile. No, I'm asking ukuthi why singafonela ubhuti, why uthi asifonele umama? Ukuthi sifonele umama. I think nginokumsaba ngoba kuningi ongase kwenzeke. Okay. And ngoba uthi umsaba I think mhlawumbe mangiqalisa ngimama umama mhlawumbe uyena ozobe sebona ukuthi izoya kanjani kuyena. Usaba ubhuti. Ngiyamsaba kakhulu ubhuti ngingiqamba mangala. Ngoba uthi umama ke uyamthanda ngenxa yokuthi phela uright Hurman. Yeah. Manje ucanga ukuthi uzovumelana nawe? Hey angazi kodwa mase sikhuluma naye soze ukuthi kuyena ukuthini. Okay. Kodwa kusalayo uyavuma noma akavumi isinqumo ngisithathile njengoba ngizela. Okay, Lana, this one is interesting because again usalelo 3 months ukuthi ushade. I'm thinking namalobolo asesetshenzisiwe ubani ozowakhokha lamalobolo? Hey angazi ngisahlangani sisi. Angithi uyazi ke kuthiwa ngokwezulu if ubaby dad wakho ke sekuthiwa uyalobola uzolobola kuyena lo myeni wakho. Hayi angazi ngiyobona mase xoxa nabakhongisiswa. Okay. Hayi balaleli namhlanje sihlangene nenye imember la. Sihlangene nomunye umuntu but ake sithinta umama wakhe simazise ngalolu daba mhlawumbe naye uzosinikeza enye light because la usisi wethu nje hayi usedecide ukuthi vele useno baby daddy ifiance isisele. Hello, sanibona. Sawubona mama njani? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar ka Blaqlife TV kuhlelo luthi sikhipha izimfihlo. Ngihle nendodakazi yakho la e-studio. Ithi ke na kunento afisa uyiconfessa kuwena. Ngisacela umlalela. Okay. Ngibambe nje. Sawubona mama. Hello, kunjani? Ngiyaphila ma unjani? Ngiyaphila. Indodakazi yakhe endala lelithandayo khuluma nayo. Mangithi angizoconfessa la ukuthi njengoba bese kusondele ku 3 months kusondele ukuthi ngishade nomkhwenyana so angeke kusenzeka lokho sengibuyelene nobaba wengane yami. Angizwanga. Yebo kunjalo ma. Akwazi phela kwenzeka lo.
Njengoba ngisho nje ngeke usakwazi ukuthi uqhubeke umshado. Akhambi kanjalo phela ngani yami emhlabeni uyakwazi nawe lokho ukuthi akhambi kanjalo awuvele nje uthi qhamthushi nje uqhamuka nje usuzositshela ukuthi awusashade kubeni sekwenziwa yonke imicimbi lo muntu lona wenza zonke izinto eziningi kakhulu izinto azenzile so nje ayikho into ongangitshela yona ngaleyo nto futhi nje into engekho le ongitshela yona kwenzekeni awungitshela ukuthi kushitha umqondo ukuthi yini. Ma ngiyazi impela ukuthi nakuningi akwenzile ekhaya asenzele khona ekhaya kodwa manje angikho happy ngaye umuntu engazi awukho uma kwenze njani uba ungakwenzanga waba happy ilo bakwengane zakho lona noma ngikhuluma ngaye lo wamanje okufanele ma ngicela ungilalele nami ngicela ungilalele ngine right yami njengoba ngiwumntana wakho ngine right nami sengine right yami njengoba ngisho ukuthi angeke ngize ngishade umuntu engishoyo ukuthi sengiushintshile umqondo vele nakhona lokho kwenziwa zonke lezi zinto uwena owawungipressurize ngoba nakho uthi unemali kodwa mina kodwa manje okunye sengirealizeile ngiyazi mina ukuthi ubaba wengane yami engimthanda deep down ngaphakathi noma ngabe kuthiwa ke imina ngalethi indoda ekhaya ngoba wena wangilethela indoda lena yasizokulobola wavuma wena usho amashushu lana uthi ene uyashada suni usikakela laphana egcekeni utshikisa usufaka amaphinifa yonke leyo nto leyo eyosithengela umuzi wena uhamba phambili eyothenga manje yini eshintshile ngicela ungitshele manje mafanele ngenze njani ngoba ngizokhuluma njengawe njengoma wami ukuthi kumele wena ungisupport mase sengithatha i-decision ukuthi no angisayimisela ukushada nalo oselobolile vele usenzele zonke izinto mangasayimisela ukushada naye kumele ngenze njani. Lalela ke ngani yami ke mina ke ngihlangani ke nento enjengalezo uncongo ubuyangazi ukuthi angibhedele angizubhedela wena manje shuthi ngenze njani ngizovele ngihambe ke kwasekhaya ngeke uze ungibone nobaba wengane zami siyahamba sobona ukuthi sohlalaphi okusalayo angeke uzubuyelane nobaba wengane zakho lo phoro owahluleka ngisho nawe ukuhlawula izingane wahluleka ukwenzela izingane ngisho ukubathengela nje isipeledu akazazenzela ukuthi wena uthanda leyo muntu uzoyeka umuntu okwazi ukondlela izingane manje ukwazi ukuthi awuzumndeni wonke ma ngibuza ukuthi ma ngenze njani ke manje ngoba phela ke kodwa ukusala noma engasenzela izinto asenzela zona kodwa egcineni sekufanele ngishade nomuntu engazi ukuthi angimthandi kahle. Hayibo ngani yami hayibo kulungile ngizohlupheka nawo baba wengane zami so zami njoba ngisho ukuthi ungamane ungixoxe emzini wakho imali sizoyithatha phe ukuthi siphinisele kamkhwenyana angazi uzobona nawe njengomzali uyazi na ukuthi imali sesayiqeda yonke ayikho into ekhona ngiyakwazi impela lokho ma ngiyakwazi lokho ke kodwa manje ngenze njani ke ngicela iadvice yakho ukuthi ngenze njani ngiqhubeke ngishade nomuntu ngihlale nomuntu engazi ukuthi angimthanda inhliziyo yami le baba wengane ngoba phela sengimbonile wonke umuntu uyaba namaphutha ma sabonana nobaba wengane sawalungisa amaphutha so manje njengoba sesiwalungisile amaphutha vele kwa inkinga yethu kwangamaphutha kodwa ukumthanda ngikaze ngiyeke ukumthanda naye futhi akaze azayeke ukumthanda wonke umuntu ukhule ngamaphutha wengilose ukulunga khanya yazi into emhlabeni Jehova wazi izokhanya impela ma ukuthi ukwazi ukuthi uvumelane nemizwa yami njengoba ungizala angithi uyangithanda ngingane yakho yebo izokhanya ke ingilosi yakho lo ishoyo ukuthi mina ngiyaqhubeka nobaba wengane uzobona ukuthi umtshela kanjani lo mntandokazi yomkhwenyana wakwakho ke lo nezimali ukuthi qhamuka ukuthi kuyodilizwa ke uyomana udiliza umuzi la bese sesakhele wona. Nami ngicela ukuthi nje ufike ekhaya sihlale phansi sixoxe. Ngicela sixoxe singayiqoqi siqede yonke indaba lana ukuthi ubani uBrankcraft brand ban lo ngene kuyena lapha Blaqlife ma ngicela ukuthi space uze ekhaya ngizobiza umndeni sihlale phansi sixoxe ngoba ngathi nje lo Brankcraft wakho angikwazi futhi anguzwa kahle usuvele wangifaka khona ungazange uzuxoxe nami ekhaya yabona nje ungisanganisile lana ngixakekile nginenkinga eziningi. Okay ma ngiyakuzwa lokho okushoyo ke ngiyakuhlonipha ke sokhuluma sonke sibadala kodwa nje emqondweni wakho lokho angingeni ukuthi noma umshado mina
Kodwa ngizozake ekhaya sizokhuluma-ke nemindeni yonke-ke. Ngiyacela ngani yami wehlisa umoya. Wehlise nje umoya. Okay, ma wami, love you. Love you too. Sawona ma. Yebo sawubona. Ulungista lo. Yebo ma. Hayi ngiyakuzwa uyakhala la ukuthi hayi Awu. indodakazi ishaya amashushu uthi hayi ayisayenzi yona lento. Awu ingenzani ingane? Ingenzani ngani yami ingane? Awu. Kodwa seziyongifaka komabona kude nje ayikwazi ukuxoxa nami ekhaya. Shothi phela bebona ukuthi ke imali kamkhwenyana manje sengoyithatha imali yamkhwenyana. So njengoma ngenzela yonke into. Awu kodwa lengane. Awu ngani yami. Phephisa mama. Azangenzi ingane. Yo phephisa. Kodwa kubalekile ukuthi alandele inhliziyo yakhe. Awu kanjena pho. Ngoba lo mfana loya namandla akasebenzi. Uyilandela ukuhlupheka nje. Hayi kanyama ayikho into esoyenza-ke kodwa-ke sizokusho sizosibulala le ndoda ngoba imali yayo ngeke izibuye ngoba sinayo. Hayi asithembe ukuthi ngekufike lapho. Awu kodwa ngane yami. Awuvalo. Phephisa. Oh Nkosi yami. Hayi siyabonga kakhulu mama ukuthi uthathe ikholi yethu. Okay. Bye bye. Uzwakhala umama. Awusamzweli. Ayi phela musungibuka kanjalo. Ngiyabuza ukuthi awusamzweli. Awusamzweli. Uzoba strong mama. Hayi akuphephetha lo baby dad ungafa. Uzoba strong lo mama. But uzizwa kanjani ngoba usumtshelile? Ngizizwa sengi-right and ngiyacabanga ngiyanithemba no-Blaqlife ukuthi nizongisiza kuze so usuthathile igxathu lokuqala. Yebo. Elilandelayo ukuthi phela umtshele umkhwenyana bakithi. Shuthi njengoba eshilo uma ukuthi kuzohlalwa phansi nomndeni. Ngiyacabanga ukuthi sona isikhathi-ke esi-right leso. Okay. Yo. Hayi, kuthiwa la khona uthando nendlela ikhona. Kuthiwani? Kuthiwa la kamakhona amanzi aphinda ame futhi. Ayi. Bengithi mina kunemall noma i-train station nanyana nje. Awabeka ngemall. Ngiyakubona lokho uthi ungidlisile nje ayikho lonto. Angidlisa ngiyakuphetha. Hayi. Akangiphepethi nje ngiyayithandela yini. Hayi cha, ayuyithandela ngempela. Ayidade seshilo ukuthi ayuyithandela yena. Hamba no baby daddy wakhe. Asithembe ukuthi konke kuzohamba kahle kulunge nomnyeni lo munye bakithi ayizwe kahle indaba akwazi nayo ukuthola umuntu azothandana naye akwazi umshada futhi. Siyabonga kakhulu ku Blaqlife TV kuhlelo lethu lithi sikhipha izimfihlo. Sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. It's the Blaqlife TV.